That's why go easy. Thina bomama sihambe sokhipha isisu. And let me tell you, now ukhona umama ukhipha isisu la, shame on you. Shame on you. Now I'm busy to keep this issue, shame on you. You are not a mother enough. Umama mekashati nganifukamela njengenkukhu nganikhulisa umdoko sinaye ipapa pheka ipapa nomdoko ebusuku sidla umroho nemvuya athi ngizonikhulisa namhlanje bheka sibade simnyama siyablenka ngoba umama zanga sibalekele wasabhotha wasikhulisa namhlanje shumayela ivangeli balaba bamanje bakubona ngathi bazithwele nabangatholi udoktor bayena sethole naqeda bageze bathi spray bagibela amashipa abhotha abantwana bahambe estradini agomisisi. Shame on you. Shame on you. Yena woman uzomfukamela umntanakhe njengenkukhu ibafukamela awusho wakho lo mntwana azange cela ukuba la my dad why umkhipha. And actually it's a gift yohlala nawe until you go 6 feet underground. Yes, uNkulunkulu uyakubolela mali gift izokuthinta ukuthi nakushawa 18 years uzabe ubani one ekamareni kuba umntwana mona 18 manje kuba umntwana mona 30 manje. Why? You have done that. Anyone can make a choice, but no one is free from the consequences of the choice. Papa mama, namhlanje bheka was telling somebody, bheka namhlanje amantombazana namhlanje. It takes the grace of God namhlanje. Naso shata amantombazana anengqondo. Let's just dwell amanzi. Bahle mara the brains are dead. Beauty without brains. Abantwana moral basile bathatha umusa kaJehova ukuze ukuthi babe ngisesena no one alathi amen. You like man? Amen. Ashela uNkulunkulu izandla. Sidinga abantu abazomtshela iqiniso ebangeke bashumayele ukuthi ibandla ligcwale. Angathi ukuthi ibandla ligcwale wherever I am. Ngila ukuthi nangihamba ngitshela uJehova ukuthi ngiyabonga lento wanginika yona ngayenza. I mean, how do you feel? Abona bakhalela abantwana wena unabo uyababulala. Unahamba utshela umama inyumba ukuthi wena uthethe umntwana wamabhoda umbheka uzokhala njani ukhalelani. I wish lo mntwana kumumlethela babafuna wena you are fertile udlala ngale womb yakho enelalela lama abortion owayenza kuyofika isikhathi umzala ayeke sababe uthola indoda ethi ifuna abantwana uzowuza umoya. Uzowuza. Amen. Lendoda nathi sisi ngiyathatha ngifuna abantwana angisho umtshela ihistory ukuthi wena aborted 3-4 yabantwana namandlela miscarriage ngasikhathi miscarriage awayenza ukuthi inkinga amanye ayenza ukuthi kunenkinga phakathi eyenziwe yithi not always ukuthi it's physical ngoba nawubizo aborta there's something that takes place. Nature don't allow us to abort. Nature don't allow. Nature say if the child is there, bring the child of 4. Akushatile lokhuthi nawutabona yathanda awukhona ukumnika abantwana. Imapha amanga yomtshela wona. Imapha amanga baba ngiyomtshela futhi lalela. Futhi nginenkinga usikosela umtshela. Ukuthi lalela ubona ngiso. Dala ngikhipha abantwana. Manje awusakhona. Lalela. Lento nisitshalayo nizozivuna. Bosisi bomama. Lento nisitshalayo nizozivuna. Into nongakhona ukuyimela ningayenzi. Ningayenzi ngenkathi from today Sunday hamba lobheka noma liphi isonto hamba nisontweni hamba nidedicate abantwana nobathandazela. Nangizothi thini? How old is a child? Yeah. Umdedicate. Tshela iqiniso. Wabaphathisa. Umdedicate futhi F. Tshela umfundisi kumbeka izandla amthandazele F. Because of that is important. Let your salama. Do you understand? Anyone under the sound of my voice, tatanda abantwana nikofundisweni nobody dedicate. Now use ukuthi amen. Nobody dedicate. I'm telling you because one day go around and please nangabukhona usithwele and ufuna ukhipha isisu ngicela stop and ngicela abantwana abazali. Ungabulala abantwana ngoba wakho mama zange kubulala. Wayibona usubulala abantwana. Ngicela abantwana abazali. Angisho you fertile. Angisho fertile. Then abantwana nele mkhama for. I don't know why ngikhuluma so. uNkulunkulu akakhuluma ngalo sizathu. Sizibekutshele nefika lizowa nebele lizowa lamabhatho azosha. Bese kuyafundisa ukuthi ungubani. Beauty lo ufuna ubamba ngalo lobhuti so isikhathi uzoba ngimntwana uzoshwapana. Bese you realize it's not about beauty, it's the character. Amen. I wish I had time. Can we close our eyes and bow our heads? Yes. Thank you.
Lord, it's an gracious family, Father. Your word is here, and your word is amen. That's how your children be with them. Father, we live in a time where the word of God is being compromised. But I pray for this clinic, a Solomon Matang, Akaville Clinic. Father, thank you that they gave us the opportunity to preach. There will come a time where the government will say, no longer preaching at the clinics, no longer preaching at schools, no longer preaching. Even the churches will close down. So let us make the opportunity use of it as still is time. In Jesus' name. Amen.